Amen. Mudi woMweya wangu ndinotizira kwauri. Mthandi womphefumulo wami mawungivikele nami. Lapho nginovuvuka. Nxa ngehlelwa izilingo. Ngiphatha umphefumulo. Namageba amakhulu. Afrika yedu. Amen. Mudi woMweya wangu ndiJesu Kristu angithi. Amen. Inhliziyo uJesu Kristu angithi. Ndizira kwauri kunokumakho. Sibalekele kuyena ngalana ezintabeni. Waita uya nokuti mhepo Satan ngani sifikile ngoba umoya uSathane uyafuthi uyavunguza uyasihlupha. Ndiphatha umphefumulo. Sisesivunguvungweni. Afrika yedu. Amen. Konke ndibange mupolisi ngawuya kuzothaka ukuthi kibande munamali. Ngifihle msindisi ngizofuna ukuthi ngicashe kuNkulunkulu. Pane madutu wose namune matambuko zinouya. Kuzo zonke izinkinga ezifikayo. Kuti nomusuku wokupera. Uthi ngosuku lokugcina. Amtira moya wami. Yamukela umoya wami. Andina gomo limwe. Anginayo intaba eyodwa. Lokuthemera iwe. Ngikhalela wena. Urage kundisiya. Ungangishiyi. Yamurenetsi. Ngisize ngomusa. Ndinotenda kwauri. Ngiyabonga kuwe. Ngisindiswa uwe. Ngamsoro wangu. Mboza ikhanda lami. Ngimapapiro wakho. Ngamaphiko akho. Andidi chimwe chinhu. Angifuni nokukodwa. Ndinoda iwe woga. Ngifuna wena wedwa. Unomutsa abawile. Uvusa abawile. Unorapa varwere. Ulapha abagulayo. Iwe wakarurama. Wena ungcwele. Ndikutadzi kwazvo. Ngiyisoni kakhulu. Ndizere zvakaipa. Ngigcwele ngobubi. Iwe wakanakisa. Wena ulungile. Unengoni dzizhinji. Unomusa omningi. Dzokukunda kuipa. Ukunqoba okubi. Zarura tsime rako. Vula umthombo wakho. Chenisa moyo wangu. Ngcwelisa umoya wami. Tsime rakanakisa. Umthombo omuhle kakhulu. Ndinoda kunwa iyo. Ngifuna ukuphuzawo kuwo. Ngilapha moyo wangu. Ngilapha moyo wangu. Geleza enhlizweni yami. Hlala ingunaphakade. Afrika yedu. Amen. Ngoni dzizhinji marani ngoni dzakawanda. uNkulunkulu unomusa omningi kakhulu kuthina. Ngoni izozo ndo dzinokunda kuipa. Lo musa wona onqoba ububi. Zino Mwari ngazarire tsime rake roupenyu. uNkulunkulu makavule umthombo wakhe wempilo. Achenise moyo yedu nokuti Angcwelise izinhliziyo zethu. Ngoba u63 uwona mthombo esiwufunayo ku63. Ukuthi ukhona umthombo ogcwele. Ngegazi likaJesu. Izoni ezagezwa khona zingcwele kakhulu. Yilokho okuthiwa vula umthombo wakho. Ngcwelisa inhliziyo yami. Lo mthombo muhle kakhulu. Ngifuna ukuphuza kuwo. Ngihlale ngiphuze. Ngifuna ukuphuza kulowo mthombo. raJeso. Ukumangalisayo umthombo onegazi likaJesu. Ropa haro linokundinopa linyamele chinhu. Igazi ongaba igazi lento. Likaenda pachinhu. Uma liya entweni. Likaenda pahembe linostena. Uma liya engubeni liyastena. Simere ropa reli mutsime raJesu linochenesa. Kodwa igazi elisemthonjeni kaJesu liyangcwelisa. Vatadzi vakashabramu vakachena izoni ezagezwa khona zigcwele kakhulu. Muima kati neni wandinotenda ndinofara. Wahlabelela wathi nami ngiyabonga ngiyajabula. Amen. kaNkulunkulu. Naika. Amen. Sifambile kuwana. Amen. Sifambile kuwana. Naika. Amen. Mwarane pakati pedu kana ngatimunedze. Masimbize uNkulunkulu. Ngatingwari chose Satan is very clever. Hlakaniphe ngoba uSathane uhlakaniphile. Anokufungisa zvakatadza hongo. Ucabangisa wakona yebo ubona Sathane wabonisa. Ngariwana tsime
ngariwana simeri zere ropa ngariwana simeri ngariwana simeri ngariwana simeri zere ropa ngariwana simeri ngariwana simeri ngariwana simeri zere ropa lokho kuthiwa vula umthombo wakho ngcolisa inhliziyo yami nomthombo omuhle kakhulu ufuna ukuphuza kuwo eleza enhliziyweni yami uhlale ingunaphakade njengoba sifike kulezi ntaba zaseDrakensberg esizomsuka nakho lana makuvule enhliziyweni ngaso sonke isikhathi sizanga ukuzobona ukumangalisa kwalezi ntaba size ukuzofuna uNkulunkulu wathi uNkulunkulu uthola la ufunwa la atholakala khona uNkulunkulu uney'ndawo la atholakala uma ubheka izwe lika-Abrahama lalinezintaba eziningi kodwa kwathiwa iya entabeni yaseMoriya. Manje size la owatholakala khona uNkulunkulu kwafika inceku kaNkulunkulu kulezi ntaba ethi eliJesu wathi madoda naso siyaphindela ngoba inkosi isanqamula ngamazwe wonke. Masifunele ukuzuza, masifune ukuthi sizuze njalo masifake i-full stop ey'nkingeni zasebandleni. Umani sihlabelele uNkulunkulu. Yeah.